Inkosi yamakhosi nyazi lwezulu. Nkulunkulu wonkulunkulu. Nkulunkulu wamakhosi. Siyayithoba baba phambi kwakho. Siyabonga Jehova ingcwele ukusipha nethuba lokubane sibeke esikhumbuzweni seNkosi enkulu ilanga lamalanga. Ngiyakhuleka ke emakhosini ezizwe. Ngibingelela abagcotshwa bonke bebandla ngokwezikhundla zabo nebandla lonke lonyazi lwezulu. Manazaretha ngizoba mfishane ithi inkosi ilanga ixoxa ngelinye ilanga. Sizwa ke into eziningi Manazaretha ngabadala abangaphambi kwethu obaba. Abazali bethu abafika ke kuloko kukholwa. Ithi kwathi emzini wasekuphakameni ngelinye ilanga esikhathi seNkosi ubaba omkhulu kwafika umama nobaba bephethe ingane yabo ekhubazekile. Bathi mabefika phambi kwesihlalo sasezulwini wayesebeka umama mase kuyithuba labo ukuthi balethe ingane ekhubazekile phambi kwababa omkhulu. Ithi inkosi ilanga ubaba omkhulu waphendula laba abantu ngokuthi abathathe lengane yabo bahambe nayo alokhu usizo oluzotholakala la. Baphatheka kabi ke ikakhulukazi abazali ngoba babe kade sebezazi izenzo zikababa omkhulu efikile ezweni. Bahlala bazindela bangahamba eqhubeka ubaba omkhulu la kwenzayo. Waze waphinde wabuyela kubona ebuza ukuthi nisahlaleleni la. Ngoba uma ngase ngikhulume indaba yalengane yenu nizohamba seningezwani la kuzoba khona ukuhlukana kweindlela. Bathule baqinisele. Likhona ke leli gama elisetshenziswe komama. Balibiza ke ngenhlamba abanye. Kodwa ilanga lalisho lithi baqinisela wathula nje umfazi. Waqhubeka ubaba omkhulu kwaze wafika ithuba la sekufaneleke anake bona besethu baba mama nawe baba niyafuna ngikhulume ngalengane yenu na. Ngaleso sikhathi ke indoda ke abakholwa laba indoda ke ihleli nje ibambelele kahle kusagila isiphethe ngendlela ukuthi iyalwa iyagadla kodwa isibeke nje kutheni ibambelele ikhanda okuyilona lisagila icindezele phansi. Aqhubeka umama athi umama baba siyacela usiphilisele lengane. Mayisethi ke ubaba omkhulu cha kulungileke mama sengiyakhuluma. Manje ke mama uyakhumbula ngelinye ilanga ensimini cishe yamadumbe phansi kwesihlahla seimbe yini yenzeka lapho. Bamba yeke umama kodwa angakhombisi kwethuka. Aqhubeke abe sesimeni sokuthi baba ngiyacela uyiphilise lengane. Athi ubaba omkhulu ngikhulume yini mama na. Ithi ukushake indoda isagila isibambe sinyakazise nje ubusufaka igiya lemoto. Base umama evume ethi ubaba akakhulume. Bese ethi ubaba ngithi lapho uyayikhumbula indoda yakufica lapho phansi kwaleso sihlahla. Qala uqina umzimba kumama kodwa alimele leli gama lithi umfazi. Futhi ufuna ukufa eazi. Bese ethi umama baba mina ngiyafisa ingane yami iphile egcizelela. Bese ethi ubaba angithi naleyo ndoda kukhona enakwenza lapho. Lokho ke nakwenza ikhona okumphumela walengane. Ngaleso sikhathi indoda isibambe isagila isiphendule bese khuza ubaba omkhulu athi mbambeni madoda. Kuthiwa aManazaretha baphuma njengoba yeshilo omdala weinsuku. Omunye wabheka ngala, omunye wabheka ngala. Ingane leyo ingazange izisizakale bahamba baye emakhaya. Uthila ngabahamba nomphela baziwa baphindanga babuye emzini wasekuphakameni.
Kuthiwa amaNazaretha eNhlangakazi ngesinye isikhathi bathi kwaduma izulu enzima. Maliduma bathi iNkosi yayihleli yayisisukuma yavulisa iumbrella. Bathi yacela wonke amaNazaretha ayikhona ukuba adlule ngaphansi kwale umbrella. Adlula ngaphansi kwale umbrella amaNazaretha lahlakazeka amaNazaretha izulu lama nsi. Kwase kubonakala kahle zonke izinkalo mabethi babheka ngaphesheya nanku ya umuzi wendoda uyavutha. Kucaca ukuthi iyo le ibizama ukuthumela izulu ithi hlakaza lobu uMnazaretha kodwa uNkulunkulu wayesephindisela khona. Sengihlala phansi ke amaNazaretha kuthiwa ekugcineni ngelinye ilanga khona emzini waseKuphakameni kwakuhlatshiwe njengoba kujwayelekile amaNazaretha emzini oyingcwele kuyabuswa isikhathi esiningi. Bese ihlangana ke insizwa ke ihlinze iqede mayiqeda ukuhlinza ithuthu inyama iswe ngaphakathi ebese kuthi inyama eyodwa ebalulekile ke amaNazaretha isibindi sinyamalale. Mayisifika iNkosi yaseKuphakameni uLanga aphuma Scott echeck inyama uyathola ukuthi isibindi asikho. Mayisebuza kula madoda abehlinza amadoda seyiphi isibindi wonke umuntu uyibuka omunye nomunye ubuka omunye. Kuthiwa yayisithi iNkosi kulungile lo oyithathile uzoyidla impilo yakhe yonke. Nebala amaNazaretha kwahamba insuku yabonakala enye indoda eyayikhona la kusetshenzwa kuyilo ihlafune njalo isiphimisa lesibindi. Yazi yahamba emhlabeni amaNazaretha kunje ngoba uJehova wayishilo. Thina ke nathi sihlale ePhakameni siye sayibona asikhulumi kabi emndenini wayo umukhona kubalekile ukuthi ulungise mhlawumbe eNkosini ekhona njengamanje unyazi lwezulu ikwazi ukuthi leyo ndoda mhlawumbe iyeke ukuhlafuna ngoba ingenzeka isahlafuna namanje. Ngakho ke Nkosi yamakhosi nyazi lwezulu sikhumbula lo Jehova eke wakhona phakathi kwalokhu ukukholwa kwethu. Sengihlala ke baba ingayishile yokugcina ukuthi khona inhlangakazi bathi kwaGwaGwabe inkunzi malanga yeche eyayizophihliza iphihliza imizi amadokodo kodwa kuthiwa inkosi enkulu yaseBuhleni yaseKuphakameni yasukuma yabamba umjiva yawubamba yawuqinisa. Yathi mawuqinisa umjiva kuthiwa itshe lahlakazeka laba izingcucu asinda kanjalo amaNazaretha. Nkosi yamakhosi ngicela ukwehlela ngezansi baba. INkosi ayibusise esenikuzwile.